sikhona singasho igama lakho lihle igama lakho lihle Nkosi yami igama lakho lihle igama lakho lihle igama lakho lihle Siyabingelela leadership ye-KU. Thank you so much bantu abamu-invite nje nami yazi ukuthi hey umuntu uyadla lapha ya uyasutha manje ke. Kodwa sesilapha. Manje ke I'm not going to waste time ngoba ngifisa ukuthi sihlabelele emese ngihlala phansi. Alibonga igama lika Jesu. Hallelujah. Sanibonani nikhona? Hey anisajulukile. Ningathi kwehla kancane niyophuza amanzi ngizonibiza khona manje. Niphumule nje kancane. Imvula ifikile. Yona imvula. Yes we. Yona imvula. Kamoyo oyingcwele. Imvu isifikile yona imvula Yesu yona imvula kamoyo oyingcwele ngifisa hlabelele ngoma ke yazi ukuthi kuyanetha eminyango kunemvula nje le yendalo kodwa ke mina ngifuna ukuthi sihlabelele imvula yamandla yahlele phakathi kwabantu ngoba kuyiqinisa ukuthi uNkulunkulu uyasebenza kulesi sikhathi ngendlela athanda ngayo futhi esebenzisa abantu athandayo ngabo manje lento yenza ukuthi nokholwayo nongakholwa kube khona izwayo kodwa
Hawu singaphakamisa izandla kodwa Nkosi yami thina esikhona lapha nalapha yana. Sisho nje kancane leyo nto. Mase bafethu ngihlala phansi. Ifikile imvula. Yes we. Yona imvula. Kamoyo oyingcwele. Imvula. Jesus. Imvula yamandla. Yelala. Yahlile phakathi kwethu. Imvula. Hallelujah. Sisho sonke. Imvula yamandla. Sicela sihlabelele Nkosi yami emakhaya. Moyo. Imvula yamandla. Nkosi yami. Imvula yamandla. Imvula yamandla. Jesus. Imvula yamandla. Imvula yamandla. Nkosi yami. Imvula yamandla. Imvula yamandla. Jesus. Imvula yamandla. Nkosi yami. Imvula yamandla. Hallelujah. Imvula yamandla. Jesus. Imvula. Imvula yamandla. Nkosi yami. Imvula. Akasisho sonke. Imvula yamandla. Hallelujah. Imvula yamandla. Nkosi yami. Imvula yamandla. Jesus. Ifikile yana imvula. Imvula yamandla. Yahlile phakathi kwabantu. Yona yahlile. Nkosi yami. Yahlile ngamandla. Yona yahlile. Yahlile phakathi kwabantu. Yona imvula. Wayehamba engakhalazi opha igazi Jesu wayehamba engakhalazi opha igazi wayehamba engakhalazi opha
igazi Jesu wayehamba engakhalazi yena opha igazi angazi manje yileyo Cala ngiphakamisa izandla Mana-ke mana siya ephasikeni siya ephasikeni umkhosi omkhulu wabathandekayo lapho khona siyo celebrate ukuphila kwethu kuKristu yena owabethelwe emthini wehlazo engonanga manje le ngoma ke iqala kude yona mina ukuthi ngiyikha kufuphi uJesu ephethe isiphambano ephethe isiphambano maye kulamakholwa akhonondayo uJesu engakhalanga ngamuntu engakhalazanga akazasho ukuthi hey ngabe ngiyasibeka manje ngibuyele emuva ngoba angonanga umuntu kodwa sizobonga amandla egazi elaphalala kwaphuma uphila kwethu kulo sahlanzwa nezonwana zethu lezi sahlanzwa bekungayini kodwa ukuthi nathi sikhumbule nje ukuthi kulomuntu owafayo efela uphila kwethu wahamba engakhalazi thina sibeshawa isikhathi shawa iminyaka sithi kade sakholwa izinto asilunga sihlangani siyeke kodwa yena waqhubeka wahamba ukuze uphila kwethu kube kahle bisasihlabelele leyo nto kancane nje buyani manje buyani sihlabelele nani ngithi ningibizile lapha wozani ke sihlabelele Jesu wayehamba engakhalazi opha ayifika Jesu wayehamba engakhalazi opha igazi Jesu wayehamba Anele bese ngihlala phansi angithi yes ngihlabelele ingoma yodwa uyajabula boto bomhlobo ngicela sihlabelele le ngoma bese ngihlala phansi isemoyeni wami you know ekseni uma ngivuka kukhonto engikhumbulayo I think ingoma ka Skhulu Mgenge amuhelanga yesingoma yakhe ureleaseile sicela sihambe soyithola on downloads si download ukhiphi kunengoma yakhe engithandayo I'm just going to say one verse ngoba isenhlizweni yami and then bese ngihlabelela ingoma yokugcina ngihlale phansi alibonga igama lika Jesu nikhona kodwa kuleli sonto ke singaphakamisa izandla kodwa bakithi nasemakhaya siphakamisa izandla nikhona kodwa nikhona nganganibona nje nathula sithanda uJesu bafowethu yabona uJesu ongasiyekeleni ongasiyekeleni
ikhonto ngahlanganisa lapho VK yasibona ukuthi sihlanganisa into enjani emeseke siyaqhubekela phambili. Bewusakhumbula umkhuleko wami. Isho njalo nje ngasekugcineni ngifuna sisho leyo nto encane. Emese sithi na ungamthatha umenzo wakho. Yini akubiyela umhlengi wakho. Alibonge igama lika Jesu Kristu. Hallelujah. Besawukhumbula umkhuleko wami. Kanti baba besawukhumbula umkhuleko wami. Kanti baba besawukhumbula. Cela sisho leyo nto nje kuphela bese. Kanti baba besawukhumbula umkhuleko wami. Kanti baba besawukhumbula umkhuleko wami. Kanti baba besawukhumbula uJehova ungibiyele, uJehova ungisibekele, uJehova yena ungibiyele, uJehova ungisibekele, uJehova yena ungibiyele, uJehova ungisibekele. Now ungamthatha ebubenzo wakho, akubiyele umhleki wami. Ikhona kodwa now ungamthatha ebubenzo
ngisho njalo. Ngithi nanti ithuba lisekhona lika Jesu omthatha mahala, omthatha mahala, umthatha mahala bese uyakhululeka. Singahlabelela nani bantu akwethu angithi bese ngiyahlala phansi. Nkosi yami singaphakamisa izandla thina sonke. Likhona kodwa kuleli sonto. Welala sithi nawu kamthatha umhleli ubenzo wakho yena lenzo akubi yena sithi nawu kamthatha umhleli ubenzo wakho yena lenzo akubi yena sithi nawu kamthatha umhleli ubenzo wakho yena lenzo ayi ubenzo wakho yena sithi nawu kamthatha umhleli ubenzo wakho yena lenzo sithi ubenzo wakho yena sithi nawu kamthatha umhleli umahala ekumahala akubi sithi nawu kamthatha umhleli umahala ekumahala akasisho kaphela Nkosi yami sithi nawu kamthatha umhleli umahala ekumahala akade bafethu singasho kaphela sithi nawu kamthatha umhleli umahala ekumahala sithi sitatata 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 akasisho sonke sithi sitatata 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 sithi nawu kamthatha umhleli umahala ekumahala sithi nawu kamthatha umhleli umahala ngiyacela siphakamise kakhulu izandla sesizoyezwi likaNkulunkulu egameni likaJesu sime ngeenyawo zethu. Haleluya, sihloniphe uNkulunkulu egameni likaJesu. Haleluya, kuye omkhulu esihlotshani umhlobo kuye omkhulu Jesu kuye omkhulu umhlobo wami umhlobo uye omkhulu uye esihlotsheni sethu umhlobo wethu umhlobo kuye omkhulu Jesu Hallelujah.
our Lord, uJehova igama we lakho worship you, our siyabonga Master. Baba wethu Have your way, Lord, in the thank name you of Jesus Jesus. yamakhosi Have your way, have your way. lesemsuku Baba wethu namandla Thank you, wonke Hallelujah. uNkulunkulu wethu oqala sondela kuwe Thank you, Jesus. Baba wethu ophakemeyo siyakuphakamisa Thank you, Jesus. uNkulunkulu wethu oqala egameni likaJesu Thank you, Jesus. ugcwele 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 Baba wethu ngakho njengawe Baba wethu ophakemeyo siyabonga mana njalo uNkulunkulu wethu ogcwele Thank you, Jesus. mana njalo Baba wethu ophakemeyo ebusuku Hallelujah. we worship you Hallelujah. in the name of Jesus Hallelujah. we worship you hallelujah in the name of Jesus Thank you, Lord. thank you Holy Spirit ngiyacela sishakakhulu izandla zethu samukela ubaba umkhumbo egameni likaJesu Thank you, Jesus. seseza ngaphambili hallelujah Hallelujah. oh hallelujah Jesus. sesikhulu izandla zakho egameni likaJesu thank you Jesus Uyasondla asigcine umalosi umalusi yebo siyamazi uyasondla uyasondla asigcine asigcine umalusi siyamazi siyamazi uyasondla uyasondla asigcine umalusi siyamazi Uyasondla yena Uyasondla. uyasigcina Usigcina. Because of time, because of time, asibambe lapho. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Master Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Let me take this time and greet the KU team. Yonke egameni lika Jesu waseNazaretha. Hallelujah. Ngibingelele abefundisi abakhona phakathi kwethu i-fivefold. Ngibingelele nabasemakhaya. All men and women of God, be greeted in the name of Jesus. Ngibingelele ibandla lonke umzimba kaJesu. Bonke abasibukele nabasilalele namhlanje. I don't want to waste time. Ebusuku nje ngiyafisa ukuthi uvule kanye nami nalapha ekhaya incwadi ngoka Matthew chapter number 16. Sizoqala ukufunda ku verse 13 sigcine ku verse number 17. Lakho nakufundeka kanje. uJesu esefikile emaphandleni aseKesariya Philip wababuza abafundi bakhe wathi, abantu basho ukuthi indodana yomuntu ingubani na?
bathi abanye basho uJohane uMbhaphathizi, abanye basho uEliya, abanye basho uJeremiya noma omunye wabaprofeti. Wathi kubo, nina ke nithi ngingubani na? uSimon Petru waphendula wathi, wena unguKristu, indodana kaNkulunkulu ophilayo. uJesu waphendula wathi kuye, ubusisiwe wena Simoni kaJona, ngokuba inyama negazi akukwambulelanga lokhu, kodwa uBaba osezulwini. Sivala amehlo. Baba, siyabonga izwi lakho liyaphila, izwi lakho linamandla, izwi lakho liyadala, izwi lakho liveza izinto ezintsha. Baba, siyathandaza ebusuku, khuluma ngalo Baba wethu ongcwele, lambule ngegama lika Jesu waseNazaretha. Thinta Baba wethu ongcwele yonke impilo yolizwayo right now, in the name of Jesus Christ. We thank you, Lord. Amen. Siyafunda la bazalwane lencwadi ebusuku, mhlawumbe ukuze ngibambe isikhathi bengifisa nje sibheke noma sikhulume phansi kwesihloko esithi have a revelation about Jesus. Yiba nesambulo ngoJesu. Alibonge igama lenkosi uJesu, ngoba kuhle ukumkhonza uJesu embuliwe. Alibonge igama lenkosi uJesu. Noma ngathiwa wafika esontweni mhlawumbe ulandela abazali, noma ngathiwa wafika esontweni mhlawumbe ulandela abangani bakho, wagcina sewuenjoya ukuba sesontweni ngenxa yokuthi bayithinta kamnandi nabayithintayo ikeyboard, mhlawumbe neband ikhala kamnandi, wagcina sewuenjoy ukuba sesontweni. Kuhle ukuthi ukhona, kodwa namhlanje ebusuku ngifisa ukuthi sithathe elinye igxathu, sithathe esinye step sokuthi mkhonza uNkulunkulu unesambulo ngaye. Alibonge igama lenkosi uJesu. Mkhonze unesambulo, wambulelwe ngaye, ngoba uma ngabe wambulelwe ngaye, isambulo onaso ngaye uyoziveza noma uyovela kuwe enjani. Alibonge igama lenkosi uJesu. La sifunda khona uJesu ubuza abafundi, uthi abantu manilalela bathi indodana yomuntu ingubani? Then bayamphendula ukuthi abanye bathi you are John the Baptist, you are Elijah, you are Jeremiah, noma ngomunye nje wabaprofeti. Abesethu uJesu ke, nina ke nithi ngiubani? Because I think it's important, or it was important for Jesus ukuthi ahambe nabantu azi ukuthi bambona ewubani. Alibonge igama lenkosi uJesu. Now in the Bible Peter answered, washo lamazwi athi, you are the Christ, the Son of the living God. In the Bible wabesethi kuJesu makala kanjalo ke Peter, lento oqeda ukisho ayiveli kuwe, kodwa uyambulelwe uBaba osezulwini. Alibonge igama lenkosi uJesu. And he continues uke uJesu athi, upon this revelation yakho Peter, I will build my church. Abesethi, even the gate of hell shall not prevail against it. But I want us bazalwane to take a step back before we move forward. Then we will pray. Ukuthi mawufunda the book of Mark chapter number 14. uJesu uke ngesidlo sokugcina. Masiphela isidlo sokugcina leli Bible, uJesu wayeseyahamba nabafundi bakhe baya entabeni yeminqumo. Leli Bible ke mabefika entabeni yeminqumo ukhuluma lamazwi uJesu uthi, nina sooner or later nisazongiphika, noma nina nisazokhubeka ngami, nisazophelelwa yithemba ngani.
abese quote the book of Zechariah ethi kulotshiwe ukuthi mangabushaya umalusi izimvu zizohlakazeka. Alibonga igama lenkosi uJesu. Oh Jesus. Athi maqeda ukusho lawo mazwi iBhayibheli lithi wabe sethi kodwa mina I will go before you ngizonandulela ukuya eGalili. Then the Bible says Peter again uvela uPeter la ethi bangakushiya bonke Jesu bangakulahla bonke kodwa hayi mina. Alibonga igama lenkosi uJesu. Uyabona lamazwi asho uPeter amazwi engicabanga ukuthi kwakungabalula ukuthi mina nawe siwathembe. Considering the fact that uPeter unalesambulo ngoJesu. Uma ngabe ethi angisoze Jesu, he continues uzathi uPeter even at the point of death, but I will be with you Jesus. Abesethu Jesu ke Peter wena lingakakhali iqhude. Uthi nje lingakakhali iqhude kabili uzobe songiphiye kathathu. Then Peter insisted wathi never Jesu ngisha kufeni ngizoba nawe. Alibonga igama lenkosi uJesu. Noma bangakhubeka bonke ngawe kodwa mina Jesu ngizoba nawe. Alibonga igama lenkosi uJesu. But sibona uJesu engathi ubuka beyond ukukhuluma kaPetru. Alibonga igama lenkosi uJesu. Mangabe ethi Peter lingakakhali iqhude aka depend kuphela on what Peter is saying. Kodwa ubona okungale kwaloku Peter kusho. Ngoba abantu bayamphika uJesu bazalwane, bamphika noma sebechilelwe, noma sebenesambulo esikhulu kangakanani ngayo, kodwa bamphika uJesu. Akodwa nikhona bazalwane. Hallelujah. Abantu bayamphika uJesu bazalwane. Siphila esikhathini la khona imessage inkulu kakhulu ebandleni, kodwa mawuthi uyalandela ubone ukuthi uyaphika uJesu la. Alibonga igama lenkosi uJesu. Leli Bible ke fast forward. Leli Bible ke kwayiwa entabeni yaseGetsemane. No naku singene phasi ke. Maki wentabeni yaseGetsemane, the Bible says uJesu ke wakhuleka mengabe selapha kasahambi nabo bonke. Usethathe abayi3 no Peter ukhona lapho no James and John. Leli Bible ke mefika khona thandaza uJesu methi uyabuya lababalele. Aphinde futhi uJesu abavuse athi abathandaza. Mengabe uJesu aphinde hamba babuye balala. Alibonga igama lenkosi uJesu. Leli Bible uJesu ubatshela lamazwi ukuthi ongikhaphelayo usesondele. Alibonga igama lenkosi uJesu. Uthandaza nje uJesu ulusizi ngoba uyezwa ukuthi isikhathi sesifikile. Shout hallelujah. Hallelujah. Isikhathi sakhe sesifikile. Siyagijima. Then the Bible says wafika uJuda omunye wabafundi abayi12. Wafika esehamba neSkhulu. Oh sangene phasikeni. Awutshela umakhona nesangene phasikeni. Waqhamuka uJuda esehamba neSkhulu. Bephethe inkemba eyaleli ukuthi lo azofika manje uyena kumele bambambe. Alibonga igama lenkosi uJesu. Ngithanda uverse 54 wale ncwadi kaMark 14. Lithi iBhayibheli uPetru waqhubeka emlandela uJesu kude. Ngesikhathi sebembophile uJesu, lithi iBhayibheli noPetru wayeloke elandelile. Walandela uPetru waze wayofika emagcekeni wompristi omkhulu. Lithi iBhayibheli wathi mefika khona wafike wahlala ngaphansi wothi umlilo nabothile lapha. Awu kodwa bazalwane ngithanda nje lento ukuthi he followed Jesus at a distance. Uyabona ke la engathi kwayile 2 akade hambe naye akusakhulunywa ngayo, kodwa sekuvezwa uPetru ukuthi uPetru he followed Jesus
waqhubeka wamlandela uJesu. Kodwa mase kufikwe lapha wathi umlilo kwase kuqhamuka intombazana eyamkhomba yathi nalo ubenayo. Waphika uPetru. Yathi yaphinda intombazana waphika uPetru. Waphika kwaze kwaba yikathathu siyagijima abazalwane. Yafezeka lento uJesu akade eyishilo. Alibonga igama lenkosi uJesu. Hallelujah. But now Peter lo uphika uPetru in spite of the revelation ake waba nayo ngoJesu. Ngithi mina uPetru uphika uJesu in spite of the revelation abenayo ngayo. Engathi ngangasithusi mangabe sibona abantu bephika uJesu. Singabambi izambulo abayishilo. Nikhona kodwa bathandekayo. Bamphika uJesu. Uma ngabe uJesu siyagijima. Uma ngabe uJesu esebethelwe siphambanweni wangcwatshwa. Mevuka nje uJesu. Leli iBhayibheli kubonakala oMaria beyethuneni likaJesu. Mebefika khona lithi bafika number 1 itshe ligingqiwe into eyikhonseni yabo on their way ukuthi masifika lapho ubani ozosigingela itshe. Bafika itshe seligingqiwe. Leli iBhayibheli bangena. Mebengena leli iBhayibheli kwakhona insizwa eyayimbethe ezimhlophe engathi iyona eyimessenger eyikade ithunyelwe ukuthi iyona ezodlulisa umyalezo kwabafika ethuneni. Ithi ke kulaba nifuna uJesu akekho la uvukile. Bese ithi hambani niye eGalile. Khona abazalwane usho kulabo mama hambani niyotshela abafundi bakhe. Then the first person amentionayo uthi and Peter. Hambani nitshela abafundi bakhe bese nitshela noPetru ukuthi uyanandulela ukuya eGalile njengalokho wayeshilo. Now my question is, why uJesu abe concerned ngoPetru considering the fact that uPetru uJesu uze wayofa emphikile. Kodwa engathi uJesu udonswa isambulo uPetru ake waba naso ngaye. Ngoba webazalwana isambulo siyakwazi ukukugcina. Sikugcine noma izinto ingasahambi kahle. Hallelujah. Kodwa ukuthi unesambulo onaso ngaye bese isambulo siyakubamba. Hallelujah. uPetru masimbuke ngathi akasadeserve ukuthi uJesu angakhumbula uPetru. Kodwa kubafundi bakhe bonke he's the only man amentionayo. Uthi hambani usho kwaMaria. Hambani niyotshela abafundi. Nitshele noPetru. Engathi ufuna ukumlapha noPetru ukuthi mhlambe naye wengazi disqualify. Abona ukuthi bengafanelekile ukuthi uJesu mesevukile ngaphinde abe nobudlelwane naye. Ingakho emenshina specifically ukuthi noPetru ngiyamdinga eGalile. Awalibonga igama lenkosi uJesu. Ngizothi bazalwane isambulo senza uJesu abe no soft spot ngawe. uJesu mangabe umkhonza echiliwe kusho amaXhosa noma ambuliwe uJesu bazalwane lento ambulwe lento ombulelwe yona ngaye uyavela kuwe eyiyo. Oh Jesus. Indlela ombona ngayo uJesu alibonga igama lenkosi uJesu. Hallelujah. Kungenzeka ukuthi imlimithe ukuthi angenzi noma angasebenzi into his full potential ngenxa yokuthi wena umlimithile ngendlela ombuka ngayo. Oh kodwa bazona niyangizwa. That is why abanye bamlengisa emqaleni nje kuphelele kanjalo. Yabona mangabe usamlengisa emqaleni kuphelele kanjalo kunezinto angeke akwenzele zona. That is why there is why abanye bamlengisa emqaleni nje kuphelele kanjalo. Yabona mangabe usamlengisa emqaleni kuphelele kanjalo. Yabona mangabe usamlengisa emqaleni kuphelele kanjalo kunezinto angeke akwenzele zona. That is why there is why abanye bamlengisa emqaleni nje kuphelele kanjalo kunezinto angeke akwenzele zona.
mangabe usambona uJesu eseyindodana kaJoseph umbazi, kunezinto uJesu angeke akwenzele zona. Angithi bazalwane, in John chapter number 2 emshadweni kwaphela iwayini, sovala khona manje. Leli Bible kwathi makuphela iwayini emshadweni, uJesu leli Bible wayekhona emenyiwe. Bese lithi no Maria nina kaJesu wayekhona emshadweni. And then the Bible says lathi maliphela iwayini akahlambe sihlahle kancane. Siveza ukuthi iwayini bazalwane, at that time ubumnandi nobukhulu bomcimbi babu recognizewa ngokuthi iwayini lakhona belinjani. Mhlambe emshadweni yamanje singababaza imoto ezinkulu, sibabaza ivenue enhle, sibabaza idecoration enhle. But at that time umcimbi wawudeterminewa ubumnandi noma ubumnandi bewayini ukuthi umcimbi bonjani. Now kulo mshado lavele laphela iwayini. Maliphela iwayini, leli Bible kwasukuma uMaria wayotshela uJesu, wathi Jesu kabanalo iwayini. Leli Bible wathi uJesu, mama ungene ngani kokwami ngoba isikhathi sami sikafiki. uMaria wangayinaka lento eshiwo uJesu, wavele waya kulophethe catering team wathi konke akushoyo nikwenze. Bazalwane, konke akushoyo nikwenze. Ukuthi uJesu umphendule wathini? Unento ethi nje uMaria ngoba sengimtshelile. Bamba lento ethi uthi uJesu isikhathi sami sikakafiki. Nikhona bathandekayo. Hallelujah. Kodwa uthe angaqeda ukusho njalo, kwabonakala uJesu ephakama. Engathi uphakanyisa ukuthi, mind you, mawifunda le ndaba iBhayibheli lithi this was the first miracle that Jesus performed. So uMaria wadlula ekuthanini this is Jesus my son, kodwa waba nesambulo sokuthi lo uJesu and unamandla wokwenza izinto. Hallelujah. Njengoba uJesu ephakama noma isikhathi sakhe singakafiki, uphakanyiswa ukuthi kunomuntu la onesambulo sokuthi ungubani uJesu. Oh Jesus. Engathi sengamemezela ke bazalwane ukuthi uJesu once waba nesambulo ngaye uyakwazi ukufohla even before time. Hallelujah. Uyakwazi uJesu ukuthi angenelele isiboni sakho noma ngathi isikhathi besingakafiki. Hallelujah. Uyakwazi uJesu abazalwane ukuthi noma sebegright off abantu kodwa uJesu ngenxa yesambulo naso ngaye abonakale fohla. Hallelujah. Uphakanyiswa yini Jesu ngoba uthe your time has not come? No, ngithi into ayilongazi. Angikwazi ukuhlala kunomuntu ongazi kangaka. Kodwa bazalwane nisekhona yini? Nisekhona yini bazalwane? Hallelujah. Isambulo ngoJesu. Iba nesambulo ngoJesu. Yithi umkhonza kodwa bembuliwe. Hallelujah. Yithi uswenku ugqoka ihili lakho, ugqoka isuti yakho, uye enkonzweni kodwa akabembuliwe. Kunezinto angeke angenelele kuzo engachiliwe, engambuliwe kuye. Jesus. Udinga isambulo nje. Udinga isambulo nje. Umkhonze ambuliwe. Hallelujah. Ugula inceke yenduna. Leli Bible mayigula kwazwakala ukuthi uJesu is around. Kodwa mfundisi, kwazwakala ukuthi uJesu ukhona. Leli Bible yathumela ukuthi akahambe ukuthi akabamba ubiza uJesu. Nayi inceke igula la. Alibanga igama lenkosi uJesu. Leli Bible ke kwaba ne conversation eqhubekayo la. Awunikhona bathandekayo. Uthi lo inceke yenduna iyagula. uJesu mengabe eprepare elungiselela ukuyakhona, eshintsha indlela yakhe, eshintsha ama plans akhe, bese ithi athi lo, hayi Jesu, there is no need for you to go ukuthi uye endlini yami.
uthi nami ngingumuntu who is under authority. Ngiyayazi lento yokuthumela. Ngiyayazi lento ukuthi ngithumele ngithi hamba lapho umuntu ahambe, ngithoza la umuntu eze. Usethi ke nawe Jesu ula ukhona, just say a word. Isho izwi Jesu. Hallelujah. Awalibonga igama lenkosi uJesu. Hallelujah. iBhayibheli wathi mengabesho njalo, wathi uJesu even in Israel angikaze ngikubona ukukholo ngakho. Oh Jesus. Yonto yamenza uJesu bazalwane ukuthi angabe saya, kodwa kuthiwa inceke yayigula yaphila same time. Awu yaphila uJesu engafikanga. Awu Jesu wenze njani? Ukuthi ngixakwa ile sambulo salomuntu. Oh Jesus. Ngixakwa ile sambulo salomuntu. Akakwazi uJesu bazalwane sothandaza khona manje. Akakwazi uJesu kungageneleli esimweni sakho uma ngabe ugulelwe ukuthi what is he capable of doing. Hallelujah. Akakwazi. Kumbula kuvuka isifunguvungu. Kuvuka isifunguvungu emkhunjini. Leli iBhayibheli bakhala. Njobe bekhala nje. Number 1 into ebalekile ukuthi uJesu ukhona naye la. Kodwa into ebaxakayo ukuthi uJesu ulele. Thanini amen bathandekayo. Amen. uJesu njani? Ulele uJesu. Leli iBhayibheli bakhala. Now into engibabongela ngayo. Leli iBhayibheli amanzi ayeseqala ukungena ngisho emkhunjini. Bebona ukuthi bayabhubha bayaphela. Ingakho bebem-approacha bethi Nkosi awunaki nakuba sibhubha na. Kodwa into engibabongela ngayo ukuthi khona waba nesambulo. Hallelujah. Sokuthi asikwazi ukubhubha Jesus. ekhona uJesu. Hallelujah. Asikwazi ukumyeka la. Jesus. Iproblem yabanye bethu siyamyeka nje. Mase sisindisiwe kodwa simyeke. Sibone singena ezintweni nje unnecessary simyeke nje khona nje. Jesus. Mina ngibabongela ngalo waba nesambulo. Sokuthi asambe siyovusa le ndoda. Na into ebalekile sithandaza. Ekumele ibandla likaKristu libambe nasemakhaya. Ukuthi the presence of Jesus does not mean the absence of challenges. Ubukhona bakhe akusona isiqiniseko sokuthi isiphepho ngeke sibe khona. Jesus. Sivuka nje isiphepho khona uJesu. Hallelujah. I think that one of the things befundisi that we need to emphasize kubantu abaphenduka manje. Ngoba abantu baphenduka manje balindele ukuthi bazohamba nje kamnandi nje la endleleni yokukhona. Ubukhona bakhe akusona isiqiniseko sokuthi kuzoba smooth. Kodwa ubukhona bakhe kuyisiqiniseko sokuthi izinto zizolunga. Engathi singashumela lo mlayezo nje ukuthi it's gonna be all right. Odlula kona nako njoba nje even when we are uttering, even when we are saying uthi nje ngidlula ukumuza umuntu ekhuluma. Ngidlula ezintweni ezinzima. Uyibeke kahle mawuthi uyadlula. Awuhleli uyadlula. Engathi singakhuluma leyo nto ukuthi we are passing. Singamkhonza uNkulunkulu bazalwane, si expect ukuthi everything will be okay. But ibane sambulo Jesus. sangasekupheleni Hallelujah. ukuthi kogcina uJehova. Hallelujah. In whatever you are going through, kogcina uJehova. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi uJesu. Thank you, Jesus. Have a revelation about Jesus. Mukhonza uJesu ambulile. Hallelujah. Mawufuna ukumkhonza kahle, iba nesambulo. Jesus. Ubani kanti uJesu? He is the healer of all the Hallelujah. diseases. Ungubani uJesu? Even when we are in darkness, is the light.
Jesus. When you are needy, he is the supplier of all your needs. Hallelujah. Iba nesambulo, whatever you are going through, iba nesambulo sokuthi ungubani uJesu. Mina ngiyabezwa nje sesithandaza oMartha noMaria bethi Nkosi kube bawukhona. Umnewethe ngaba kafanga. Bengathi abaqonda ukuthi ubengafa noma ekhona uJesu bengabe efuna ukuyibonakalisa. uLazarus akabulawanga ungabi khona kaJesu. Kodwa uLazarus wabulawa ukuthi uJesu ufuna udumo. uJesu ufuna ukuyibonakalisa. Alibonga igama lenkosi uJesu. Because people think when Jesus is around, everything will be okay. Kodwa ngizothi mina ziyenzeka izinto noma uJesu ekhona. Bese zinqandwa ukuthi lo ezimehlelayo unesambulo ngaye uJesu. Have a revelation. We are going to pray. But I want to challenge you now, Elapekai. From tonight, utake umkhonza uNkulunkulu unesambulo ngaye. Ngiyazi usuba liminyaka ucawa usonta. Kodwa ngizothi namhlanje, have a revelation about Jesus. Mukhonze umqonda ukuthi ungubani. Mukhonze umqonda ukuthi what is he capable of doing. Peter followed Jesus at a distance. Uthi umlandela kodwa ubum-understand. Why Peter? Why Jesu? Umenshina uPetro noma sowuvuka ethuneni in spite of ukuphika kwakhe. Hey, le ndoda yaba nesambulo ngawo. uPeter had a revelation. The revelation that you have about Jesus, it will keep you. Sizokugcina isambulo noma sekubheda empilweni yakho, noma sowushawa izinto, kodwa uzobanjwa isambulo naso. Oh Jesus, have a revelation. As we pray, ndodana ulahleko sibona ihamba. Jesus. Ishiya ikhaya. Ithi baba, nginike konke okuyifa lami. Give me my portion. Leli Bible ubaba wayinika. Yahamba. Yafike yahlaphaza. And the Bible says, kwaphela. Yagcina indodana ulahleko seyidla nezingulube. Kodwa ngithanda into ethi kwathi sekuphela konke. Indodana ulahleko seyishayekile. Seyiphelelwe yithemba. Kungasahlangani lutho. Nabantu ekade ichitha nabo ispenda nabo ifa likayise. Sebeyiflathela. Sebeyilahlile. Kunabantu ebazalwane abathatha izinto zikaNkulunkulu bambe bayoyihlaphaza bayiphathe noma kanjani. Engathi ngakukhumbuza wemkhonzi kaNkulunkulu ukuthi wena ungumphathiswa. Le nto akuyona yakhe kaNkulunkulu. Musu ukuyiphatha ngathi yakho. Jesus. Leli Bible yathi ndodana seyihlaphazile. Mawuyifunda kahle leli Bible kwathi sekusile kuyo. Let's listen to it. When he came back to his senses, ngamanye amazwi yaba nesambulo engasitholanga isasekhaya. Leli Bible yathi ngizosuka la ngihambe ngiyekubaba. Ngithi baba ngonile wena lasezulwini. Bese ethi ngisafanele nokuthi ngibe indodana yakho. Kodwa ngenze ukuthi at least ngibe omunye nje wabaqashwa babo. But nayi into ndodana lwahleke ayibuyisele ekhaya. Kuba nesambulo. Yaba nesambulo ngoba bwana. Ukuthi ekhaya kuyabuswa. Ekhaya baphatheke kahle. Mina ngiyahlupheka. Have a revelation about Jesus. Angazi ukuthi ufuna uJesu avele ewubani kuwe. Angazi ukuthi into oyidingayo kuye
Angazini ofisa uJesu akwenzele yona. Kodwa ngizothi namhlanje have a revelation. Yiba nesambulo. Kuze uJesu akukhumbule noma ngathi usuyilahla wena. Kunabantu abayilahlile, omunye ungibukile nje ucasukile akafuni ngisho ke esontweni. Omunye ucasukela uNkulunkulu, omunye usilahle yena. Kodwa ngizothi mina mawungaba nesambulo nje. Oh Jesus. Sokuthi umusa wakhe Hallelujah. nawe ukwanele. Jesus. When you go back to him, angeke akubuze into eziningi. Kodwa uzothi hoza, welcome back. Welcome back. Siyathandaza lapha ekhaya. Thank you. Have a Jesus. revelation, iba nesambulo ngayo. Siwavala amehlo as we pray. Father, in the name of Jesus Christ, Thank you, Lord. we give you praise, we give you glory in the name of Jesus. Siyathandaza uNkulunkulu wethu omgcwele. Nangu umlaleli, nangu umbukeli lapha ekhaya. Nali bandla lakho uNkulunkulu wethu omgcwele. Siyathandaza Heavenly Father. We pray for a revelation. Saphule uNkulunkulu wethu omgcwele. Wena awudingi kusizwa. Uphelele uwena. Baba wethu omgcwele siyakulekela umusa wakho ebandleni lakho emzimbeni wakho. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. We give you praise and all the glory in Jesus' mighty name. Thank you. God bless you. Buya mntwana buya. Buya
Siyabonga uNkulunkulu wethu. Onamandla wonke siyabonga. uNkulunkulu wethu ophilayo. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyedwa. Egameni likaJesu waseNazaretha siyabonga. uNkulunkulu wethu onamandla lakho. Egameni likaJesu waseNazaretha. Sikunikeza udumo, sikunikeza ibongo. Egameni likaJesu waseNazaretha. In the name of Jesus. We glorify your name. Thank you, Jesus.